Ingoma ekhala emthonjaneni izizwe sayiza ukulila sinibingelele sinamukele kephi naphi la wethamele khona i1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu. Sikhuluma nawe ke osukwini namhlanje sisemkhanya kude enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal njengoba sizokhumbula ke ukuthi umkhandlu wesifunda umkhanya kude ungeminye ke yale umkhandlu ke egobuzelwe ke izinkinga ikakhulukazi ke ekuhlinzekeni ngamanzi emphakathini ke kanjalo ke nenqalasizinda lokho kusho ke ukusalela emuva ngentuthuko. Osukwini namhlanje ke sikulomkhandlu sihamba ke nongqongqoshe zokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni iKwaZulu Natal ingwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdaka. Umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ungenelela kwakhe ke uzokwethula umlawuli okuyena ke ozobheka ukusetshenziswa kwemali kulomkhandlu njengoba enye yeyinkinga ekhona ukusetshenziswa budedengu kwemali ke zomphakathi. Ingqikithi ke yosuku namhlanje siyoyithola ngaye ke umfundisi uButhelezi nowungqongqoshe ukuthi ngempela ke osuku namhlanje kulomhlangano yini ke ebeyibalekile ukuthi iyenzeke ngaphambi ukuthi siye kubona bonke ke abaholi ababeyingxenye yalolu suku esingabala ke kuyona ke izimeya zemkhandlu emine engaphansi kwa umkhandlu wesifunda ke umkhanya kude okumhlaba yalingana umuntu bathu ba Big 5 labisa kanjalo ke nomkhandlu wasejozeni bonke siyobathola uma ngabe sithi ke abakhulume. Silapha njengomnyango kwaKhokta emkhanya kude kumasipala ngoba isigungu sesifundazwe kuhulumeni esiholwa nguNdunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli nabo bonke ongqongqoshe abahlala esigungwini bathatha isinqumo sokuthi kulethwe umlawuli ozolawula lo masipala wasemkhanya kude ngenxa yokuthi izinto ayihambi kahle. Kuningi okungahamba kahle kwezokuphatha, buningi ubudedengu ekuphathweni kwezimali. Ngakho ke njoba ngilapha njengongqongqoshe kwaKhokta ukuzoqhuba lo umsebenzi. Esificeke isimanga ekseni mangithi ngizokwenza umsebenzi njengokugunyazwa umthetho sisekelo wezwe. Kwafica ukuthi sebevalile esangweni bafake ingidi bavimba ngamaVatirkan ngoba ngiucoshela umbiko ukuthi umunicipal manager walapha ekhaya no director wakwa corporate services nosomlomo womkhanya kude babize umhlangano lapha abasebenzi abagovuzwe khona ukuthi abazongivimba ngingangeni lapha esangweni. Ngakho ke yishwa ngempela ngoba abantu basemkhanya kude kuze kube manje abanawo amanzi. Abantu basemkhanya kude kuze kube manje basilele ngentuthuko. Kodwa ke uma abaphathi bomkhanya kude uma sithi sizolekelela sizofaka ihlombe bese bebona ukuthi bazongivimba kuyishwa lokho. Kodwa ke ishwe elikhulu ukuthi bangangivimba mina kodwa ngeke bakwazi ukuvimba abavoti balapha emkhanya kude okuyibona abanelungelo lokukhetha abaholi babo abazosebenzela umphakathi ngobuqotho. Angithokoza kakhulu mfowethu. Ngicabanga ukuthi kithi nje sikhona njengomeya wasejozini nezinye imeya ezakhela umkhanya kude. Sithokoze kakhulu kabi ingakho siye konke ebekumele sikwenze ungqongqoshe sehlaba ikhwele ethi uze emkhanya kude uzosilekelela ngomunye emavikini edlule bevalela umgwaqo ejozini ngayi inkinga yamanzi. So sizwe uma ushenga ethi ungqongqoshe wethu uyeze emkhanya kude ufuna ukuzosilekelela sithokoze kakhulu njengongqongqoshe simazi ukuthi ukhuthele la kanyathela khona uyabonakala umphumela. So ngiyazi ukuthi nabantu basemkhaya kude bayamazi bamazela kude ukuthi la ngenelela khona kuye kucace nathi njengemeya sesithembe kakhulu umlawulo lethu emkhanya kude sizomsupporta ngayo yonke indlela ngenhlanhla sizimeya sibuye sihlale khona emkhanya kude. So asizukuvumela lutho kuzovimba umlawuli ozosilekelela ngoba yithi sihlala nabantu lapha phansi inkinga zamanzi izona ezisinika inkinga kwedlula konke. So sikusupporta kakhulu ungenelelo lwenziwa ungqongqoshe. Ukufika kwaMEC uButhelezi ushenge sijabula kakhulu. Intervention ayenzakho namhlanje la emkhanya kude sinethemba ukuthi izosilekelela. Yabona ngiumeya mina we Big 5 Hlabisa ngibuye ngibe ikhansela engihlala kuwo lomkhandlu lo njengekhansela. Namhlanje ngivuke nami ngakithi bevalile umgwaqo because of amanzi. Yabona umgwaqo R22
hlanganisa iMozambique nezwe la eSouth Africa kakuhambeki. So yizo lezi imanga ngibe disappointed uma ngifika la ngathola ama truck avale esangweni. Ngathola abasebenzi okufana ngabasilekelela ukuresolve inkinga yamanzi. Kodwa akwenzekanga lokho. Ngikhuluma nawe kule ndawo kuvalwe kuyona kune scheme esifakiwe ngaphansi whereby the very same municipality spend millions of rands ngesikhathi ukukhandwa le scheme, but there's no water. Yikho lokho okwenza abantu bavuke maqede bahamba bathi bayovala imigwaqo. Ngithokoza kakhulu, ngithathe nje leli thuba ngibonge ukufika kuka MEC wethu la uShenge siumkhanya kude. Lo khulumayo umeya wasemhlabe yalengana njengoba sazi sonke ukuthi umkhanya kude unomasipala abama local abane. Ngifisa ukucacisa ukuthi ukungenelela kwa MEC la emkhanya kude kuyosilekelela kakhulu. Uma ungabheka nje komasipala bobane abancane sebakhulumile iBig 5 Hlabisa neJozini. Siumhlabe yalengana size sicikelela ukuthi kungcono sicela imali kosomabhizinisi. Uma ungabheka nje umhlabe yalingana usizakala ngamabhoholi esicele imali kosomabhizinisi. Lezo imali kufanele ngabe silekelela ngazo izinto kwama soft project, ngabe sithengela abantu ingcingo zokubiya, senzela abantu, sithengela ama veg, but sicela sesithatha leyo mali simba amabhoholi ukuze abantu bakwazi ukuphuza. So ukungenelela kwangqongqoshe la emkhanya kude kuyosilekelela kakhulu ngoba sesizokwazi ukuthi uma kungakwazi kuyofika amanzi sizothatha lezo imali sikwazi ukwenza amanye ama services emphakathini wakithi. So sinethemba ke lokuthi kuzophela manje lokho kuhlezi ukukhulunywa umkhanya kude ukuthi #azophuma. Abantu basemkhanya kude sebafuna amanzi aphuma, hayi ukuthi batshela ukuthi azophuma. Uma ungabheka izinto zala emkhanya kude bathi azophuma nini. So ke ukufika ungenelela kwangqongqoshe kuyosiza manje sifuna ukuthi #ayaphuma. So ungene kwangqongqoshe no administrator manje sifuna kushintshe manje ayaphuma amanzi. Yilokho engakusho ngaphansi kwasemhlabe yalengana. Ngithokoza kakhulu. Awukwazi ukungahloniphi umthetho ngoba umasipala akuwona umuzi womuntu. Indawo yomphakathi okufanele inikeze ama services kubantu aba umphakathi. Kodwa ke akusimangazi ukuthi bavala amasango ngoba bahleli kulama office hayi ngentando yabantu. Abantu abakaze bethi abazohlala kulama office, babekhethe abanye abantu okuyinkatha ukuthi ayizohlala kulama office. Uyabona ke msakazi, ama LMs o4 aphethwe iIFP omeya bonke bo4 abeIFP. Akukwazi ukuthi ke idistrict singaphathwa abanye abantu. Uyakubona nje lokho. So ke lokho abakwenzayo yikho ukukhombisa nje ngokusobala ukuthi abanandaba nabantu banendaba nalama interest abo ongesiwe ukuthi banikeze abantu iservice delivery. So ke kuclear ke kithi lokho MEC njobe sekhona ukubekile kwacaca ukuthi yiziphi izinto okufanele zenzeke kusuka manje ukulungisa lawo ma mistakes enzeka. Siyazi ukuthi okunye okwenza ukuthi size sifikela konakala ematubatuba la abasi lokhu zakhona abasidida khona kuzolungiseka njengoba MEC kade sekubeka une support yonke yethu njengama LMs ukuthi kukwazi ukuthi lesi simo silunge. Sikwazile ke ukugcina sesingenile samethula umlawulo omusha umnomzane ubamba Ndwandwe oluqweqwe kwezokuphatha komasipala. Amakhansela abekhona awuthakasele kakhulu lo msebenzi esiwenzile. Besinezimeya zalapha emkhanya kude idolobha laseJozini, ubaba umyeni ubekhona umeya, kukhona imeya seBig 5 Hlabisa, ukhansela uKhumalo, kukhona imeya yakwamhlabi yalingana ubaba uKhumalo, kukhona imeya semtubatuba ubaba uMthethwa namakhansela onke okuzofakaza ukuthi lo msebenzi esizowenza bawuthakasela kangakanani futhi uyisidingo kangakanani ukuthi abantu basemkhanya kude nabo bafane nezinye indawo bakwazi ukubona intuthuko bayithinte ngezandla, abasebenzi bakwazi ukwenza umsebenzi abaqashelwa wona, bangaxambukeli kwezepolitiki, begcina sebexambukele kupolitiki bakhohlwe umsebenzi. Sikhuluma nje namhlanje kuseni ehluhluka khambeki kuvala umgwaqo umphakathi ukhala ngamanzi, kodwa izimoto ekumele ngabe ithutha amanzi ithuthela umphakathi zithathiwe zazovimba mina lapha ebusuku ukuthi zingasebenzi. Ngakho ke okufakazela khona ukuthi inkulu inkinga elapha emkhanya kude esinethemba ke kodwa ukuthi ngokungenelela kaCogta sizokwazi ukuyixazulula lezo inkinga
sibuyise ithemba kubantu basemkhanya kude. Lokhu kuveza ngokosobala ukuthi mhlawumbe abantu bephethe umkhanya kude abawucabangela umphakathi angeke ungqongqoshe efike ezolekelela thina umkhanya kude but abasebenzi basemkhanya kude bavala amagate basho ukuthini bathatha ama water tank bongabheka egethini angaphezulu ayi2 uma ungabheka nje manje kufanele ngabe base Big 5 Hlabisa basemhlabe yalingana base Jozini balekelela abantu but bavala amagate lokho kukhombisa umphakathi wakithi wasemkhanya kude wonke ukuthi umkhanya kude njengamanje kuyosilekelela ukuthi ungqongqoshe efike ekwazi ukungenelela ngempela kulabo abantu abangabacabangela abantu awukwazi ukuyobeka ama water tank emagethini abantu bacela amanzi if ufona sengifone kabili la if ngifona ngibatshela ukuthi nginenkinga emhlabe yalingana bayongitshela ukuthi ayikho water tank okufanele emhlabe yalingana and wathi umhlabe yalingana udinga water tank size sithatha water tank le okufanele singabe sikhanda ngayo imigwaqo siyongenelela sihambe siyothatha amanzi ahlanzekileyo siyongenelela emphakathini ngoba sesiyazi ukuthi abantu bakithi uma singazange singenele njengama LMs singashonelwa abantu so amanzi abaleke kakhulu and ayikho into esingayenza ngaphandle kwamanzi ukufika kwakhe ke kusinikeza ithemba ngoba njengoba singamakhansela nje singabaholi the fact of the matter ithi I basic service ne core function omkhanya kude amanzi lawa angekho and you can tell ukuthi district yonke ine problem efana ngamanzi uma kungukuthi last week bekuvalwe eJozini today kuvalwe Big 5 Hlabisa who knows ukuthi kusasa kuzobe kuvalwe kuphi ngoba I district yonke ine problem yamanzi we don't know what the problem is kodwa ukungena kwa section 106 no introducewa kuka administrator kusitshela ukuthi izokwazi ukuxazululeka lenkinga esibhekene nayo sinayo ke iconfident wemisi ushenge la inyathele khona ayi uyasala umaka ziyasolveke inkinga eziningi ngakho ke sinethemba abantu bakithi bazowathola amanzi ngokukhulu ukukhuleka ukuze sonke nathi sikwazi ukukhuleka ngoba we are all the victims okungawathola amanzi endaweni zethu lasihlela khona kulo mkhanya kude siwuthandayo angithi ke kufakazela lokho engikushoyo ukuthi abantu bavala umgwaqo ngenxa yokuthi abayitholi service delivery so ke abanikazi babantu kufanele babanikeze service delivery ingakho bevimbela ngoba bayazi ukuthi akusiyo kuna emqondweni kwaba kukho emqondweni wabo ukuthi bayosiza abantu emphakathini okwabo ukuthi baqhube le corruption ekhona uMEC ekade eyiveza lapha phakathi kwethu ngoba asikho isidingo sokuthi kungavinjwa ngeinsiza zabantu okufanele zihambisela abantu amanzi zithathwe zibekwe emasangweni abantu bavala umgwaqo bafuna amanzi izinto ongabe zihambisela abantu amanzi zivimba umgwaqo lokho nje kukodwa kuyakutshela ukuthi uhlobo olunjani lwalabo abantu abayibiza ngabaholi abahleli la ema-ofisini omphakathi Sibabemile abaholi bomkhanya kude ngimemela umeya ukuthi abe khona ngamcela noSomlomo ukuthi angibizele amakhansela kuze sonke sibe ndawonye ngoba lo msebenzi esizowenza lapha uzodinga ukuthi kubanjiswane phakathi kwabaholi bomkhandlu nomnyango kwaKhokta ngeshwa ke uSomlomo ungibhalela incwadi wathi konke lokho esizokwenza lapha yena akakwamukeli noma yakekho bengimemile okhomisa ngomsobala ukuthi inkinga esizoyilungisa lapha zijule kangakanani okudumaza kakhulu ukuthi laba abaqashwe njengeyimanager njengomphathi kamasipala municipal manager no director kuyisibopho kubo ukuthi babe khona kulomhlangano ofana njengalo nabo bakhethe ukungezi sebeyobhekana ke nemphumela yokungezi kwabo kodwa kusemqoka esingaqinisekisa ukuthi ngokufika kwethu abantu basemkhanya kude ebazobuyelwa yithemba nokuhambisa idinga emphakathini kuzoba seqhulwini kwethu Mbuyeli ke ibona ke abaholi labo abebehambisana ke nongqongqoshe ubuthelezi okuyibona ke abahola imikhandlo engaphansi komkhandlo omkhulu isifunda umkhanya kude abekade ke belandisa ngokuthi ikuphi abangakusho ngokufika kaNgqongqoshe osukwini lanamhlanje sibonga kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo ukusuka eqaleni kuze kushayile isikhathi igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiwe yandiza ngivumeleni ngiguqe esigoqweni sonke